Baba, usulele yini? Ubani na lo uhamba ebusuku omdala? Oh, yimina uDida Masolo. Ah, Kozakala ungathi uyazibusisa. Ubekwa yini lapha? Ngidinga umuntu engaxoxa naye. Hayi swana. Musa udlala. Isoka elifana nawe lingaba nesikhathi sokujwayiza ebusuku lize lapha lizoxoxa. Ibona-ke ubusoka lobo. Ngicikeke nganela ngezinkinga zey'ntombi. Oh, sengiyabona. Nginalo icebo. Ungathanda kanjani uzubona ususendaweni lapho kunezimomondo eziningi ngaphezu kwazo zonke osewake wazibona. Hey, ngabe khona indawo enjalo? Sanganisi. Shongani. Ubuhle bakho, umzimba wakho ungenza ngibe nenkhanuko. Hawu. Oh. Uthi umuntu ophilayo ngempela noma mhlambe ngiyaphupha. Ngibona nesakho futhi. Hawu. Susebenzile Zondi. Konje akuzange belikhuni yini ukumletha lapha? Hayi. Ngivele ngamtshela nje ukuthi intombi lapha inqwaba ngozuba. Kuhle lokho. Isho, ngabe ngiyaphaphalaza yini uma ngimcela asisize kulo msebenzi wethu na? Ah. Ungalokuthi uthi vulelo. Akunankinga. Sizomheha ngemali. Sisebenzise naye uBeauty. Ngoba uyintokazi eyazi konke engifuna kwenze. Yini lento eniyenzayo? Ufuna ukulwa yini? Usho umkhabakazi uzokukhombisa ukuthi uhlukane noBeauty. Wenze kahle ubalungisile. Obani bona la? Abafowethu, uMasel noJabulani bahlala njalo nje benochuku esikhathini esiningi. Njengoba isiqhaga nje ngifuna ukubona ukuthi uzokwenzani lokho. Ncane kangaka. Ukwenzile. Ngahlulwa yini mina? Mfaniseni. Nomsebenzi, uphi uMahlanduna? Ukhathazwe yini? Vala lo mlonyana wakho. Awube kahle Manxumalo. Yini ubukeka sengathi awuphilile kahle? Uyaqala ukusho into eyiqiniso. Ngiyagula. Ngifuna uMadlanduna angibone ukuthi ngiyagula. Ngizwe imoto yakhe iduma isihambe ebusuku. Kumele akubone lokho ngoba kungenxa yakhe ukuthi ngibe kulezi inhlungu. Ingane yakhe lengiyikhulelwe. Nayo uyakwazi lokho. Uphi njengamanje? Awu, sibotho ndini. Wena isibotho. Wena isibotho. Awubeka ukuthi uxabanisa kanjani? Wenze njani nje namhlanje? Ucabanga ukuthi ingane yakho izoba indlalifa? Awungizwa. Ngabe uyakuba ubani? Iqiniso aliguquki. Ikhona indlalifa. Uchithe impi kade lapha ekuseni. Ebuza ukuthi ngabe siyazi ukuthi uyise uye ngaphi. Ngathi mina ukwathanda abantu. Khathele lo ngalamla noma kodwa bakhe. Sonke isikhathi uma ngekho la ekhaya kunale nxushu nxushu. Usufuna ukwaba lokho ngokwami? Eh? Uthini? Awu, lentela manga le. Uzubambe lingashoni. Hamba mthakashana ndini. Thanda abantu. Wethanda abantu. Sawubona Nsizwa. Awu, sawubona mfowethu. Ngakusiza ngani? Uphi Thanda abantu? Usaphumule. Ngingumsizi wakhe. Oh, hawu. Angisabuzanga negama mfowethu. Oh, hayi nginguvelaphi. Ekhaya kusemaphephetheni. Oh, hawu ngiyabonga mfoka Vilakazi. Hayi mina ngocijimbi mfowethu wakhona lapha. Usho ukuthi uyayicija nje impi. Ah mfowethu azikho izimpi lapha. Yabona into eyinala nje intokazi. Awu kwezikudele wena. Kungabe uyayazi yini intokazi ogama layo linguNobuhle? Yaganela kwaLithuli. Kukhona yini engukushile bengafanele ngikusho? Ufunani kuleyo ntokazi? Ah, intokazi yangakithi kanti sasifunda ndawonye. Wena akubuzelana. Ukuthi uNobuhle udala uchuku oluningi nje emzini wakithi. Angitshele ubaba uMadlanduna azangafike ngapha. Cha. Yini lena engishilo yakuphatha kabi? Nazana kangakanani noNobuhle? Kukhona isikhathi lapho ngangimthanda ngempela. Samthanda namanje. Seganile. Umyeni wakho usashona. Yabona mfowethu nangamthatha wemuke naye kobe usisizile. Engithemba ukuthi naye uqobo lwakhe kobe umsize kakhulu. Ungalithinti leli bhokisi. Ngoba kwenze njani? Zonke izimfihlo zikaMadlanduna zigqunywe lapha. Uzokushaya. Uzokushaya uMadlanduna. Sekaningi kukhuza. Gwalandini, uma ucabanga ukuthi yini eyenza iy'ntombi zimthande kangaka uMadlanduna? Hayi bo! Deda kuleli bhokisi. Izigqabo zakhe zey'ntombi uzifihla kulona leli bhokisi. Uma singazeba yobe kuphelile ngaye. Ngisho noNobuhle uqobo uyokhohlwa uyena. Ngiyaye ngimbone enza kanjena. Uyaye aphenduphendule lesi sibambo kuze kuvuleke lesi sivalo. Hayi bo! Yekela leyo nto. Gwalandini, uyasaba? Woza lapha. Ikhanda. Hey. Ngikuphi lapha? Cabanga umsindo Brajo. Ake sithi kulala kancane. Brajo. Kusho ukuthi izolo kusihla obusudakile. Awusakhumbuli? Hayi. Angikhumbuli lutho. Wase wazivikela. Nokho uyakhumbula ukuthi uze wangicela ukuba sishade. Angithi kunjalo? Yini? Uyahlanya yini? Mina ngicela wena ukuba sishade. Uze wakhuluma nangendaba yelobolo. Uyahlanya ngempela. Amanga lihlaza lawo. Kusho ukuthi uhambe nami ngecebo lokungikhohlisa. Ucabanga ukuthi ngiyisibotho. Ikhanda. Ngiyagula. Ungenza umuntu oyisindindwa. Ngiyahamba. Ima kancane. Hlala nami. Angithi uzongishada. Shade nawe. Konje ungubani igama lakho? Hello. Umnumzane Watson. Yebo uyeza. Uyamazi uWatson. Watson. Hayi cha. Ufuna ukukubona. Ungumnikazi wedisco. Kanti nezindlu lezi zingezakhe. Ufunelani ukungibona? Ngizokwazi kanjani? Engikwaziyo ukuthi angeke ayithande into yokulinda. Mina nginguBeauty Buthelezi. Ngena. Oh. Mnumzane Luthuli. Ngikuwathini? Ngizwa kuthiwa usivakashi sakwami. Yebo. Uyabona angiqondi kahle kahle. Ngiqwamabele izolo kusihlwa. Ngiyaqonda. Oh. Into evama ukwenzeka leyo. Ungakhathazeki. Umhlobo wami uZondi ungitshela ukuthi usebenzela wena. Kukhona yini akwenzela kona? Njengobusho nje. Ngineqiniso ukuthi uqoqela imali njengemali. Khona kunjalo. Kuhambeka kahle impela. Kuhle lokho. Empeleni uZondi kade la. Kwase kudinga kuba ayolanda okuthile. Ngimvumele ukuba ahambe. Wena usivakashi sami namhlanje. Oh. Ngiyabonga. Oh Beauty, sakubona. Sawubona mnumzane. Oh, awusho ukuthi uyinsizwa esiphelele. Wena mnumzane Luthuli, unenhlanhla impela. Izintombi ziyayifela njengawe. Nginenhlanhla. Awusho ukuthi kuyinkinga. Bro, usho ukuthi ngiyinkinga. Maningi amadoda angazidela kuba njengawe. Wejabulani. Yebo mnumzane. Uzonikeza umnumzane Luthuli impahla zokugqoka bese umtshengisa idisco. Uyisivakashi sami namhlanje. Ngiyabonga. Kuyintokozo kimi. Usebenzile Beauty. Usumthole kahle. Uhlezi entendeni isandla sakho. Uzosebenzisa umholo wakho ukuba umhehe asondele kuwe. Uma usuphumelele uyothola umthanyana wemali. Yini lo efuna kumfaniseni? Ungumnikazi wendawo lapho uZondi evuna khona insangu. Kanti kunjalo nje naleli loli uZondi athwala ngalo lingelakhe umfaniseni lona. Oh. Njengoba ngisho nje uvelaphi naye ngokwakho ufuna uMacele. uMacele yena akanalo ulwazi. Kumele kube nesizathu esizomenza ubafise ukwemuka. Mhlawumbe uma singamesabisa angazafuni ukuhamba naye. Sisabisa uMacele. Kokwenzeka lokho. Kodwa uma umehamba uMacele bese kwenzekani ngoBhekifa? Nguyena yolandela. Kukutshelile ngathi udaba likaBhekifa lubhekwe yimi lo. Hamba khona manje. Cijimbi. Wozo sisi ufuna inkomo edukile. Cijimbi. Buya uze lapha. Ungasuki eduze kwami. Ayeke bahambe. Wena hlala lapha. Hambani. Mina ngiphilanga. Ay, uyivile. Ngcono khona ube umnqohla nomama wakho loyo. Akungitshele Bra Joe. Uma kuwukuthi amakhosikazi akho mahle, ufunani lapho? Ubani uthe mahle? Bengithi mhlawumbe ucabanga ukuthi mahle kakhulu ngaphezu kwami. Phinde. Akekho omunye omuhle njengawe. Bangakhi abesifazane sibatshele konke lokhu? Ah, wena kuphela. Kuyini ungavumi ukuba sishade? Akaume! Akaume! Uzongishada? Musa uba umuntu oyinqaba oqinisa ikhanda. Kwenze njani? Uyesaba yini? Anginaso isikhathi esanele. Kufanele ngibuyele ekhaya. Hawu senzani pho? Ukuqomisana kungasho lutho. Hayi. Hayi bo, musa ukuba umuntu oqinisa ikhanda. Kuyilungelo lowesifazane ukuqinisa ikhanda. Wena Buhle, wena uyinkosikazi, awulindelekile ukuba udlalele emanzini. Uma ngifuna ukuhlamba akekho ozonginqabela. Siyake sibone ukuthi ubese kuthathile umfaniseni uyoqhubeka yini nalokhu. He, wayekuphi eqonywa amasoka? Futhi angeke aze afane nomfowabo ongasekho. Ungakusho kanjani lokho? Ukuba kukhona ukuthi ngihloniphe usokhaya, ngabe kudala ngemuka kulo muzi. Wo, suka. Hayi. Ungehlule wethu uthide amasongo. Ngithi ngikuletha edisco ukuba uzozithokozisa. Kanti sekuzawusuka isiphalaphala sentombi. Sikhwele ngawe. Thatha falaza, uma uye. Hey, uyabona wena mfowethu, uma unesiphiwo sakho wedwa, akekho ongakwephuca sona. Uma kuliqiniso ukuthi umnotho wendoda ubalwa ngesibalo samakhosikazi anawo, okusho ukuthi wena uyinkinga enje sihamba ngekampondo. Uyabona wena mfowethu. Insizwa manje, uthi uyibone kahle. Isipalapala sentombi lesiya. Inyathela ngabantwana. Isuzela kude. Isho ngokhalo sengathi umnyovu. Hey ndoda kithi, kodwa sibuyela nini lapha? Sengathi usuyasakana. Uma eceleni, uzokwenza njani? Umacele. Yebo kodwa sekhona umsebenzana kufuna ngufeze. Wow. Mama. Maye! Umhlala muhle kubona izulu.